imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizodlula ngesihlabelelo 28 inkosi sokuphuma kwebandla. Oh yes, oh yes,
Asibonge. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi indlala yezwi likaNkulunkulu iphezu kwethu. Indlala yezwi likaNkulunkulu iphezu kwethu. Incwadi kaHezekeli 3 verse 16 to 19. Kwathi ekupheleni kwezinsuku ezisikhombisa kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ndodana yomuntu, ngiqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho-ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi endleleni yakhe embi ukuba umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngiyakulibiza endleleni esandleni sakho. Kepha uma umxwayisile omubi, kepha akaze akuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe,
kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Le ncwadi sayinikwa ingilosi ngesabatha eledlule. Lithe lesi sekuyisikhathi umaKristu sokubuya kaJesu, kodwa kumaNazaretha sekuyisikhathi sokubuya kaShembe. Ithi-ke ingilosi, angazi noma abantu bayabona yini ukuthi umhlaba usuyasonga. Abanye abantu bayabecabanga ukuthi ukubuya kaJesu kusho ukungena kwamakholwa ngomsa kaJesu ezulwini, yize behlale bekolodela uJehova bethi abasaphili ngaphansi komthetho wakhe. Kodwa bacabange ukuthi ngokuhlale bebiza igama likaJesu lokhu kuzokwenza bangene ezulwini. Sichazile ukuthi ezulwini uJesu noShembe ngumoya owodwa njengoJesu ngokaMelkizedeki. Kodwa ukuthi uma usulapha emhlabeni uthathe izimo ezahlukene. Abantu abaningi basazodumala kakhulu njengoba bedumalile uma bethola ukuthi lo Jesu abahlale bembiza akusiye lo mlungu abamgaxe ezindlini zamasonto, kodwa indodana kaNkulunkulu ngumuntu omnyama owayefana naye umprofeti uIsaya. Ingilosi ike yakhuluma into esethusile noma ibingaqali ukukhuluma lokho. Ithi kumele lihlale liqonda ukuthi impilo yenu incike ekusebenzeleni uNkulunkulu, ngoba baningi abantu abafuna nife. Abanye sebezame kaningi ukunibulala kodwa bayihluleka, ngoba uNkulunkulu uyenqaba nani. Usafuna nihlale lapha emhlabeni ukuze nisabalalise izwi lakhe emhlabeni wonke. Yaqhubeka ingilosi ithi uNkulunkulu usehlukumezeke kakhulu kulamabandla amaNazaretha asemhlubukile. Usephumile phakathi kwabo, usehlala yedwa njengentandalo. Kuwo usefana nomuntu olahlile. Usethi-ke lo muntu wasezulwini, manje kuseyini kuphela uNkulunkulu osakwazi ukuhlala phakathi kwenu athole ukuphumula, ngoba yinina kuphela enimesaba ngokugcina umthetho yakhe. Ngempela-ke kunjalo, kodwa sisazokhuluma ngalokho. Ekuqaleni ngifunde incwadi kaHezekiya 3:16-19. Kodwa ingilosi yabuye yasifundela incwadi kaHezekiya 2:4-7. Lapho uJehova owakhuluma kanje uHezekiya ngabantu bakwa-Israyeli. Laba bangabantu abanenkani nenhliziyo elikhulu, ngiyakuthuma kubo. Isho kanje inkosi uJehova ithi, noma ngabe bayalalela noma balaleli, ngoba bayindlu ehlubukayo, nokho bayokwazi ukuthi bekukhona umprofeti phakathi kwabo. Wena ndodana yomuntu ungabesabi, ungawesabi namazwi abo, noma ngabe afana namakhakhasi nameva kuwe. Uhleli nofezela, kodwa ungaphela amandla ngenxa yobuso babo, ngokuba bayindlu ehlubukayo. Uyakhuluma amazwi ami kubo,
noma ngabe bayalalela noma bawashaya indiva ngokuba bangabahlubuli. Amen. Nokho kulesikhathi samanje uthunywe umpriest ngoba kuleli bandla lamaNazaretha munye umprofeti, inkosi iZashembe baba mkhulu kuphela. Kodwa nami ngiyiso isithunywa sikaNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngithunywe ingilosi kaJehova ngokusobala, yona ethe ithunywe kithi uShembe inkosi la. Kumele sazi ukuthi noma ubaba mkhulu wafa ngokwenyama, kodwa umoya wakhe usalokhu phakathi kwethu. Ngesabatha eledlule ngiveze ukuthi ubaba mkhulu wafika kanjani entombazaneni yomlungu ebithi ilinde ukubuya kaJesu. Ubaba mkhulu wafika kuye wayitshela ukuthi nguye uJesu nokuthi useze wabuya wahamba. Nakule ntombazana ubaba mkhulu akafikanga ilele, kodwa yayibhekile. Le ntombazana yomlungu yaba namahloni ukuthunywa umuntu omnyama. Yabe sithuma inkosi uSuwela nomfundisi uNdaba ukuba beze kubaba ilanga lapha ekuphakameni bezodlulisa umyalezo womprofeti. Kophakama oyidili awulazo zonke izizwe, kophakama oyidili awulazo zonke izizwe, ungumthombo wabomile uphuza awoza izizwe azomhlaba awumanje asesizwe zafuma zatie asiye ukhamane au utuma au sinuzwi woza omsi ngingene ebuphakame amasango engakavalwa ungumthombo kawabobo
Bazukuza obadeni ukarama awumthombo wabobo abonele bazukuza obaneni awumpopozela izinhliziyo zabo abumile inkonkosile awena nkosi abobeli awoza ngingene sesakusho ukuthi uShembe ubabamkhulu wahamba emhlabeni ngoMay 1935 kodwa namanje ngomoya usahamba phakathi kwethu usithume ukuthi izwi likaJehova silishumayele ezizweni zonke. Esikhathini esiphambili sakhuluma indaba yomfundisi uHlophe waseSwatini ukuthi ngo1930 ubabamkhulu wafika kanjani eSwatini ehamba nabafana ababili ebabeke emahlombe akhe. Uthi-ke uHlophe ubabamkhulu wehla emkhathini. Lo baba wasezulwini wafike wathi kuye akayofunda esikoleni samaRoma. Yena wasala wamelusela izinkomo. uShembe elusela uHlophe izinkomo. uHlophe wagcina ethathwa ngamaRoma ukufunda kulesi sikole. Okuthiwa iNazareth samaRoma waze waqeda khona. Kodwa okwathi esethi uyabhajadiswa wafika uShembe wamenqabela ukubhajadiswa emaromeni. Wathi wena ngeke ubhajadiswe lapha ngoba ungumfundisi wami. Uma umfundisi uHlophe eyiqhuba le ndaba uthi ngithe sengisePiet Retief wabuya lo baba wasezulwini kimi ebusuku wangivusa wathi angibuyele eSwatini ngoba eSwatini ngizovakashelwa inkosi. Kumele ukuthi njalo ekseni ngivuke ngishanele igceke ngilindele inkosi. Ngathi angikwazi ukuvakashelwa inkosi ngoba ngingumntukazana futhi anginayo imali yokubuyela eSwatini. Ngangicabanga ukuthi lenkosi kusho uSobhuza. Lo muntu wabe esengithinta kanzima emahlombe. Esethi ngithinta kanje ukuze ungakhohlwa engitshele khona. Lapho angithinte khona kwaba buhlungu sengathi ngishiswa liayina. Kwasala isibazi.
nami-ke ngasibona lesi sibazi ngoba wayefike kimi obunjeni wangitshengisa sona. Kwathi ngisahamba endleleni kwavela kwaqhamuka isalukazi sanginikeza u5 shillings. Ngethuka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngiyinsizwa nginikwe imali isalukazi. Kodwa yasheshe yabuya ingqondo ukuthi le mali ivela kulo baba oyisimanga. Ngabe sengibuyela ekhaya eSwatini. Ngafike ngayixoxa le ndaba yokubuyiswa yilo muntu ongubaba wasezulwini. Kwase kuthi njalo ekseni ngivuke ngishanele lonke icele njengoba ngiyalile. Ngobunye ubusuku sekhwelele izulu likhemezela linezinkungu. Ngabona isithunzi somuntu eduze komzi wami. Ngathi uma ngisondela ngathola ngempela ukuthi ngumuntu. Ngambuza lo muntu ukuthi ungubani futhi ufunani lapha ebusuku. Wabe sethi kunomfana wakhe ohamba naye omthume kulomuzi ukuba amcelele indawo yokulala. Kodwa lo mfana azange sambona. Ekseni ngaya kuye ngiyombuza ukuthi ungubani futhi uze ehlwele nje uphumaphi. Ngabe sengithi lo muntu abamenzele itiye. Kuthe amanzi sabila kwatholakala ukuthi izinkambi azikho. Kwathi satatazela lo muntu wavele wacaphuna emoyeni. Wabuya no5 roses osavaliwe. Wathi nazi izinkambi mnumzane Mhlophe. Sisathuswe yilokho sathola nokuthi ubisi alukho. Wavele futhi lo muntu wacaphuna emoyeni. Wabuya necondensed milk ivaliwe. Wathi nalu ubisi mnumzane Mhlophe. Lento yenzeka nje abantwana ebebeza itiye bakhona. Abantwana baphuma babaleka. Babiza wonke umndeni ukuba bezobona lo muntu onoyise ukuthi akusiyena umuntu lo. Nomndeni wonke wagijima weza kulendlu engikuyo. Nalo muntu wabona ukuthi abantu sebeyamxwaya. Ngaso leso sikhathi lo muntu wajika. Zaphela emehlweni ethu lezi zingobe ezimanekineki ebezembethe. Babona esegqoke izingubo ezikhazimulayo. Naye esensizwa enhle encane ekhazimulayo. Baqala manje bonke abantu bahlehla. Besaba kakhulu. Babona ukuthi akusiye umuntu lo. Kwatholakala ukuthi abasakwazi ukufika kimi. Engase ngivevezela ngihamba nalo muntu. Kwase kuyacaca ukuthi le nkosi ebengilokhu ngiyilindele nguye lo muntu. Ngabona ukuthi akusiye umuntu lo. Wabe sesukuma lo muntu ethi, Mhlophe, ngitshengise lonke igceke lakho. Sengijahe ukuhamba ngisaya eningizimu ngibuye ngiye enyakatho. Ngahamba naye ngimtshengisa igceke. Kwaba sengathi ngimbonisa igceke lakhe. Kuthe uma abantu bembuka lo muntu bathola ukuthi uhamba emoyeni akathinti phansi. Wavalelisa wahamba. Uthe engamamitha angu300 kusuka kithi wavele wanyamalala.
Emva kwesikhathi kwase ngathi yakhohlakala le ndaba. Uthe ngo-1960 kwafika uMbazini emzini wami ehamba edayisa obhasketi. Ekuseni uMbazini wenza umthandazo wokuvuka. Ngabona lesi sihlabelelo samaNazaretha esinoshembe ubaba omkhulu. Ngithe uma ngibona kuso ifoto likababa omkhulu ngethuka kakhulu. Ngase ngibuza kuMbazini ukuthi walithathaphi ifoto lalomuntu. Ngoba mina ngiyazi ukuthi lo muntu akekho lapha emhlabeni. Ngase ngimtshela konke engikwaziyo ngalobaba wasezulwini. uMbazini wabe esengitshela ukuthi lo umholi webandla lamaNazaretha. Kodwa wahamba emhlabeni ngo-1935. Manje ibandla seliholwa indodana yakhe. Ngabe sengithi ngise kule ndodana yakhe. Ngifuna ukuyibona. Uma kuyiyo le owayifike kimi nayo ngizoyazi, nayo izongazi. Ngoba mhla engelusela izinkomo wayaye afike nayo. Ngenye inyanga uMbazini wehla nami waya eMziphathe, lapho okwakunomhlangano khona kukhona ubaba Ilanga. Ngiyakwazi eMziphathe le kwaMhlabelana. Lapho kugcwele khona inkawu ukuthi usonto kube usonto nenkawu. Kwathi ngisesesangweni eMziphathe ngezwe sekumemeza umuntu ethi uHlophe waseSwatini iyamfuna inkosi. Samane saxakeka sinoMbazini ukuthi ngubani owazi uHlophe waseSwatini. Kodwa wathi uMbazini angihambe ngikuye. Ngafica ubaba Ilanga ehlele eduze komuntu ebeke ekhanda lakhe ingubo owayemthandazela kuyo ngayo. Nami ngangambona ubaba Ilanga. Ubaba Ilanga wayethi noma ethi ekhuluma nabantu kodwa kube kukhona isiguli ngapha eceleni esithandazela ngengubo. Ingibona inkosi Ilanga wasukuma yangihlangabeza. Yabe isithi, Hlophe, waya esikoleni ukufunda njengoba sakuthuma. Ngathi yebo baba, ngaya. Ubaba Ilanga wabe esethatha iBhayibheli elabe liphezu kwetafula. Esethi angivule incwadi yamakhosi esibili, isahluko sesibili kuverse 8 kuya ku10. Ngayivula ngayifunda. Kuthi uEliya wathatha ingubo yakhe wayisonga, washaya amanzi ahlukana kabili. Bawela bobabili emhlabathini omileyo. Kwathi sebewelile, uEliya wathi kuElisha, cela engiyokwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi uElisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Kepha wathi ucele into elikhulu. Nokho uma ungibona ngisuswa kuwe, yamba njalo kuwe. Kodwa uma ungangibonanga, akuyikuba njalo. Emva kokufunda lencwadi, inkosi Ilanga yabe isithi, unenhlanhla Hlophe, ngoba ubonile inkazimulo kaNkulunkulu. Le ngubo obethandazela ngayo isiguli wayisonga kahle, wabe eseyinika mina esethi, kusukela manje usungumshumayeli wasephakameni. Uyosebenzisa le ngubo ukuthandazela abantu ezweni lakini eSwatini. Ngaso leso sikhathi ngathathwa ngasiwa koBhadadisi. Lo muzo okwathiwa angiwakhe wafika ubaba Ilanga wawuvusa imvelabusha temple. Amen.
ngale ndaba ngifuna ukuthi nibe nesithombe sokuthi masithi ushembe umoya oyingcwele ofana noJesu sikusho ngani lokho sokuthi ushembe kwanga umuntu owenza imilingo nje ngoba manje abantu bekhuluma ngemilingo wayeshumayela kodwa shumayela nje ubona ukuthi lo muntu lona akusiyena osemhlabeni ngoba ubaba ilanga wakwazi kanjani ukuthi eminyakeni yo-30 wayehamba nobaba mkhulu beSwatini beyoluswa inkomo zalomfana leyo nto it looks impossible kodwa yenzeka ngoba uhlophe wasuka eSwazini weza kimi obunjeni ezongixoxela le ndaba uhlophe wahamba emhlabeni mhla ka-29 June 1998 esengumfundisi kuleli banga kwaba njengokusho kababa wasezulwini ngo-1930 ukuthi uhlophe ungumfundisi wakhe. Amen. Ubaba mkhulu nobaba ilanga baya eSwazini ngomoya ubaba mkhulu esaphila ngoba ubaba mkhulu wahamba emhlabeni ngo-1935 kodwa wafika kuhlophe ngo-1930 wamthatha wamusa esikoleni samaRoma wafunda khona kodwa wamtshela mase yobhajatiswa amaRoma ukuthi awusezazi ukubhajatiswa wena ngoba wena umfundisi wami esewumfana kodwa umfundisi uhlophe wagcina ewumfundisi waleli bandla. Wasuka eSwazini weza kimi wazongixoxela le ndaba ngangiyixoxela uye umfundisi uhlophe nala emahlombe lapho ubaba mkhulu wamthinta khona wasala isibazi njenge-ayina wasitshengisa mina ngasibona. Ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi uma ngabe sikhuluma ngoshembe ubaba mkhulu asikhulumi ngalezi zinto okuthiwa ngoNkulunkulu nalezi zinto ezingama abaprofeti abagcwele umhlaba bekhuluma yonke imibhedo. Sikhuluma ngomprofeti kaNkulunkulu ofana nomprofeti wakwa-Israel okwakungiyeshuwa okwakungumprofeti kaNkulunkulu. Le ndaba siyayiphinda kuyikhuluma ngoba sekunentombazana futhi yaseSwatini ubaba mkhulu osefike kuyo isike ikhuluma indaba yayo noma yakushiya okuningi namuhla ngizothatha okufishane ngoba nayo indaba yayo inde kakhulu. Nakuzodwa Dlamini waseSwatini ubaba mkhulu waqala ukufika kuye ngo-2010 efika ngephupho ethi akasho ebukhosini baseSwatini ukuthi abagcine isabatha. Leyo isibonakaliso sokuthi lo muntu usuke vele ezulwini. Akakho umuntu ongathi engavele ezulwini engakhulumi ngesabatha. Akakho. Uthi uZodwa wayengamazi ukuthi ubani lo baba ngoba naye wayengazisho. NoZodwa wagcina esewutshela umndeni wakhe ukuthi kunobaba ohlala efika kuye ethi akatshele ubukhosi baseSwatini ugcine isabatha. Uthi uZodwa wayengazi ukuthi yini isabatha ngoba wayekhulele enkonzweni yamaRoma iCatholic Church. Indaba kaZodwa ke ngiyiqala ngo-2010 lapho ubaba mkhulu owafika kuye ekuseni ebhekile naye uZodwa eselapha eSouth Africa. Nakule ndaba angibhalanga konke. Ngifuna ukuthi abantu bebe nesibuko sokuthi ubaba mkhulu lo wafika kuhlophe eSwatini manje usefike manje kwintombazana uZodwa eSwatini futhi wafika wenza the same thing. uZodwa Dlamini ke uthi
ngoNovember ka-2020 ngathi nje ngibuya emsebenzini ngikhathele ngabeka amabhuku lapha ngase ngilala ngaphaphama ekuseni ngabuye ngalala futhi ngo-6 ekuseni ngezwa umuntu engithinta kabili ehlombe la ngakwesokudla njengoba wakwenza kuhlombe ngafikelwa ukudinwa ukuthi lo muntu ungivuselani ngilele ngathi nje uma ngivula amehlo sengiphapheme ngabona omunye ubaba emi lapha egumbini lami embethe isembatho eside simnyama kodwa isiphika saso sasimile efake nesigqoko esimnyama bonke abantu abangamanazathi iziphika ziyama njengoba nesamsimile nesigqoko akhulume lo baba ethi yena ungishembe angiyofuna amaNazaretha wabe usiyanyamalala khona lapha ngethuka ngamameza onogada ngibuza ukuthi bavume kanjani ukungenisa umuntu endlini yami bengangitshelanga kodwa okwathi uma bengena begijima endlini bangathola muntu base bethi mhlawumbe kukhona ukuhlanya okungenayo angibange ngisachitha isikhathi ngavele ngacela ukuthi bayongifunisa lamaNazaretha ngaqonda eThembisa lapho engafikela khona sifika eThembisa ngabatshela ukuthi ngifuna amaNazaretha ongabantu bakaShembe base beyasho ke ukuthi yebo ithina lapho kwakungamanazaretha asebuhleni ngase ngibajoyina sekhatshelelwa uthe nje uma bevula izihlabelelo zabo ngapha ngemuva kwazo ngimbone lo baba engimbone endlini yami ekuseni ngavele ngaphuma ngabaleka ngaso leso sikhathi. Do you see that? Nohlophe wabona ubaba mkhulu esithombeni samaNazaretha sihlabelo zamaNazaretha nalontombazana ubone ubaba mkhulu esithombeni samaNazaretha sihlabelelo zamaNazaretha ngathi hayibo kusho ukuthi inkonzo ezibhokulena nangi lo baba imoto ngayishaya yandiza ngaze ngayongena endlini sengisaba kakhulu kuthe ebusuku sengilele futhi wafika yena lo baba ukusho ukuthi uyabonga ngoba ngifikile kulamaNazaretha kodwa wayesethi kimi asambe sathatha uhambo kwaba sengathi sisemkhathini manje kwase kuthi phambili izindlela zasezehlukana zaba zimbili lena enye igravel lena enye itiyela wabe esethi Madlamini ngathi baba wayesethi nazi izindlela zimbili ukhetha yiphi wena bese ngiqala ngibika lokhu nalokhu ngithi mina ngisafunda ngibeka nje izaba ekugcineni ngagcina sengikhetha lena eyigravel sahamba ke ngayo le ndlela ewumgubane uthe sahamba nje sahlangana nesiduli esikhulu senhlabathi emhlophe wabe sethi Madlamini lesi isihogo sokuqala lesi isihogo ngesalaba abantu obuye kubo wabuya usubaleka laba yilaba abantu abalaziyo iqiniso engalithetha lapha emhlabeni engangililethe lapha emhlabeni
kodwa ke abalimukelanga bembethe izingubo ezimhlophe nje esho ibandla lasebuhleni ngoba wayefikele ebandleni lasebuhleni. Ngakho ke leli bandla akulona ibandla engikuthume kulo. Leli bandla engikuthuma kulo alilikhulu kakhulu kodwa likhonza uJehova kuphela. Amen. Lifuneke leli bandla ngoba kufanele ukuthi egcineni lifike esigodlweni eSwatini esho lona leli bandla lamaNazaretha. Amen. Kade ngibatshela abantu ukuthi sithunyiwe nzulu. Manje nawe sekuqhamuka abantu abaqhamuka eSwatini abangazi lutho ngaleli bandla bathi ubaba omkhulu uthena akazongena kuleli bandla ngoba leli bandla ongene kulo lingamahlubuka. Waze wamtshengisa isihogo sokuqala abakuso. Leli bandla obukulo lapha ngaphakathi lifana nabantu abembethe isikhumba semvu kodwa ngaphakathi bayizimpisi. Siqhubeke nohambo nalo baba size sifike komunye umhlabathi wesibili bese ethi lesi isihogo sesibili. Njengoba nifundile nje madlamini kumele ukuthathe lokhu uyobatshela labo ofikele kubo ukuthi lesi sizukulwane sesibili ama 2000 akukho abangakwazi lapha. Ayikho into abangayiphonsela inselelo abalaleli lisho kwabona ke abazali babo uqobo kubo nje kuhle konke. Abakhathazwa ukuziphatha kwalaba bantwana. Nokho ke madlamini angikulethelanga lokho lapha. Wabe sengitshela ukuthi yena akasiye uNkulunkulu kodwa uyisithunywa sikaNkulunkulu. Lento engihlale ngiyikhuluma. Yakhulunywa ubaba ilanga, yakhulunywa ubaba inyanga yezulu, yakhuluma ubaba uthingo, manje sikhulunywa ubaba omkhulu. Ukuthi mina ngisiyena uNkulunkulu kodwa ngisithunywa sikaNkulunkulu. Wabe sethi angivule iGoogle lapho echaza khona ukuthi akasiye uNkulunkulu. Ngayivula iGoogle ngisahamba nayo. Ngase ngimbona umuntu eshumayela ethi akasiye uNkulunkulu. Kwatholakala ukuthi angazi lutho ngalomuntu. Lo owayishumayela kanjalo kwakuyinkosi uThixo. AmaNazaretha asebuhleni angithuka ashiya ngalazi mhla ngiveza leyo video kuFacebook. Kodwa manje isizovezwa ngomqali wendlela. Yeah. Bangithuka namanje bangithuka. Bengithukela ukuthi ngibatshela iqiniso. Ngoba angikwazi ukushona le ngishonele ngoba ngithunywa ukuthi ngikhuluma iqiniso likaNkulunkulu. Noma ngabe amaKristu ayabheda ngizowatshela. Noma amaNazaretha ayabheda ngizowatshela. Ngoba ngithunywe ezulwini ukuthi ngikwenze lokho. Uthi ke uzodwa njengoba leli bandla lasebuhleni ngaqala ngalo ukubona ibandla lamaNazaretha ngase ngiqala ngisonta khona. Ngabhajadiswa ebuhleni ngoJune 2021. Ngaqala ukuya emasabatheni kodwa ngathola ukuthi izinkulumo ezishunyayelwa khona ziyashayisana nalokhu mina engatshelwa khona ukuthi kuleli bandla kudunyiswa uJehova. Mama sefika uzodwa lapha kuleli bandla lamaNazaretha futhi akuyona lento engithunywa ukuthi ngizohlangana nayo. Labantu babazi uNkulunkulu owunyazi abatholi lo Jehova lo lentombazana ethunywe kuyo. Ngalandela ke kodwa ngo2023 uma ngivuka ngithi ngiya ethempelini zivele izinyawo zivuvuka.
ngagcina ngihlala phansi. Uthe ngisahleli phansi nje ngase ngingena ku Facebook ngahlangana nentshumayelo yase-NCG ngathi nansi lento engatshelwa yona kwasekuqaleni kwalolu hambo lwami lapho kwathiwa khona funa amaNazaretha akhonza uJehova. Amen. We are proud of that. Amen. Ngoba alikho ibandla lingaqhamuka lithi likhonza uJehova ngaphandle kwethu. Ngagcina sengumuntu ongasayi kangako ethempelini. Kodwa sengilandela izintshumayelo zaleli bandla lase-NCG ku Facebook. Baningi abantu abakholwe ngo-Facebook lapha. Kugcineke cishe ngoNovember sekufika izwi lithi hamba uyobafuna laba bantu bese uhlanganyela nabo. Ngagcina lamaNazaretha ase-NCG ngiwathola eSwatini. Amen. Nyamazo zodwa kwafika. Siwabhabhadiswa futhi la. Kule ntshumayelo ngichaza izinto ezimbili. Eyokuqala ukuthi umprofeti uIsaiah Shembe ungumprofeti kaJehova ofana noJesu. Ngaphandle kokuthi umuntu engasithuka nje ngoba abantu ababekuthuka ade ngezwe abanye bethuka uZuma nami bengithuka. Kodwa akakho umuntu ongakutshela ukuthi uShembe wehluke kanjani noJesu. Inkinga yamaKristu ukuthi uma ecabanga ngoJesu acabanga ngalo Jesu owakhiwa ngabelungu. Abacabangi ngalo okungilokhuza okunguyeshua okwakuJesu omnyama. Ngoba uma usuthatha imfundiso zeJudaism ngoJesu ayifani nalezi ezishoyo laba abantu abathi uNkulunkulu lo wenza ukuthi okuningi okungamanga. Ngike ngabona omunye umuntu ebeke iBhayibheli phambi kwakhe ethi yiyo lencwadi edukisa abantu. Asawagcini nje amasiko ethu ngenxa lencwadi. Ngase ngizibuza ukuthi njengoba abazali bami babengazilutho ngeBhayibheli kodwa yonke inkolo bayithatha kuShembe, kufanele ngithini-ke mina ngale nkulumo yalo muntu? uNkulunkulu wafika kubabamkhulu eneminyaka engu-12 engazilutho ngokukholwa futhi engakaze asibone isikole ngoba wakhulela eplazini lomlungu, engakaze alibone ngisho iBhayibheli. Ubabamkhulu wazi uNkulunkulu engakaze libone iBhayibheli, engazilutho ngeBhayibheli. Ngakho-ke thina asifithi kulento yokuhlaba iBhayibheli ngoba thina iBhayibheli silinikezwe uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wamfundisa ukukholwa njengoba wayefundisa uMose. Omunye umlungu wathi Shembe was converted by no man but by God. uShembe akaphendulwanga muntu ngokukholwa kodwa waphendulwa uNkulunkulu. That is a fact. Ubaba uNkulunkulu wafika kuShembe engakazi uShembe libone iBhayibheli, engazi lutho ngoKristu. Ngenkathi eqala ekhuluma lento babecabanga ukuthi abantu ubaba omkhulu ungena ubungoma ngoba ayikho into ababeyazi ngaphandle kobungoma. Bathi hayi lona uzoba isangoma esinamandla. Wathi uShembe eqala ebona iBhayibheli uNkulunkulu wabe esemfundise konke. iBhayibheli laba incwadi ofakazisa ngayo okufundiswe nguJehova. Sengihlalene ngilosi iminyaka edlule 10, iBhayibheli layo lisesandleni sayo. Konke kufundisayo kuphuma esandleni sayo. Manje ke mina ngaliphakamisa kanjani iBhayibheli? Bese ngithi liyincwadi engumkhohlisi. Ngoba mina iBhayibheli ngilinikezwe ezulwini. Kwathiwa ngongena ezulwini uma ngilandela izimfundiso zayo. Kuyisho ukuthi kube nomuntu oyaye evele ku TikTok ukuzofundisa ngento ebusa ingqondo yakhe.
kodwa engazi lutho ngayo. Kumina iBhayibheli asiye umkhohlisi. Angikholwa kodwa ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi ukuthi iBhayibheli asiye umkhohlisi. Ngoba ngaphandle ukuthi umprofeti uNkulunkulu wafika kuye ngalazi iBhayibheli nengilosi ayikazi iqhamuka ibeke iBhayibheli phambi kwami, iBhayibheli lifunde esandleni. So ngisho kanjani ukuthi leyo nto iyinkohlisi? Ngoba ingilosi iyakwazi okufanele ukuthi sikufunde eBhayibhelini singakwazi. Ngoba iBhayibheli liqukethe kuphela umthetho kaNkulunkulu ukuthi kufanele uhambe kanjani uma ulikholwa. Konke lokho okunye okushiwo abelungu nani nasinendaba nayo. Siyazi ukuthi maningi amaphutha eBhayibhelini. Kodwa ukuthi amaphutha maningi eBhayibhelini akwenzi ukuthi iBhayibheli libe umkhohlisi. Ngoba yonke intando kaNkulunkulu iseBhayibhelini. Amen. Angikwazi ukukhohlisa ngalo. Kunabantu abakuthandayo ukukholwa. Kodwa abangazi ukuthi ukukholwa kweqiniso bazokuthola. Ngakho ke lezi izimfundiso zikaBaba Mkhulu ngomthetho kaMose owachithwa enkolweni yobuKristu, uma siziqhubha ngokuyikho ngazo ungaba nesiqiniseko ukuthi uyawubona umbuso wezulu. Ngoba uzobona ukuthi uBaba Mkhulu wayevele ezulwini. Yes. Uma nje uthatha lezi intshumayelo zonke zikaBaba Mkhulu njengoba zinjalo ifundisa abantu abaningi abakuthandayo ukukholwa bawungena ezulwini. Ngoba khona abantu abangakuthanda ukukholwa. Khona abantu sebayathathwa uSathane nje abangafuni ukukholwa. Ayikho into ongasuyenze ngayo. Kodwa ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu uhlale unezitho eziningi ezilwela ukuthi kungakhulunywa ngezono zabo. Ayikho into ongayenza ngomuntu obuswa ngumoya omubi. Ngoba uhlale efuna kungakhulunywa ngokugcinwa komthetho kaNkulunkulu. Ngalezi intshumayelo ngiqonde ukuthi laba abasenonembeza baziyeke izono zabo babuyele kuJehova inkosi. Anginaso isikhathi salabo abangithukayo ngoba ngithunywe nguJehova ukuba ngivuselele ivangeli lomprofeti uBaba Mkhulu. Anginendaba ukuthi umuntu ngithuka uthini ngoba lento engiyimele lapha ngiyayazi ukuthi iyiqiniso. Ngithunyiwe ezulwini lokho angifuni angikuphuphuthi. Ingilosi ikhuluma kabanzi ngokuthi uJehova usexoshiwe ebandleni likaJehova elisebuhleni. Amanazathi asebuhleni ngizowatshela nje iqiniso. Uma bengalithandi indaba yabo lelo, abaneyindlebe bayokuzwa. Kodwa ngizobatshela iqiniso ngoba ngithunyiwe ukuthi ngikhuluma iqiniso lasezulwini. Leli bandla seliphendule umholi walo kwaba nguye uNkulunkulu phezu kaJehova. Kodwa inkosi ilanga ekhasini 81 lencwadi kaMnyandi uBaba Ilanga uthi, kodwa lobu umNazaretha akusikho kwenu, akusikhona futhi okaShembe, lo obonwayo, okaNkulunkulu, okaShembe osezulwini uBaba Mkhulu, okaShembe owaqala lokhu kuhamba, esho yena uBaba Mkhulu. Nina eyeni inkosi ayibona, satshela uBaba Ilanga lokho. uNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho ke nilibambisise lelo lizwi noma nini noma singasekho thina emhlabeni. Nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu akusikho okomuntu. Manje ke kuzothi abantu behlambalaza uNkulunkulu phambi kwethu bese sithuliswa ukuthi baningi. Mina ngisoze ngakwenza. Ngisho bengathi abebezigide ingana bengabana bengidove ngamatshe noma bengibulale ngebhawu. Kodwa izwi likaNkulunkulu ngofanele likhulume.
ngoba ngithunywe lokho uthi ingilosi ifikile yathi njengoba uphila nje uphiliswa ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu ungabili. I don't care what a person says, kodwa uNkulunkulu ungabili. Ubaba mkhulu ungakini, ubaba ilanga lingakini, ubaba inyanga ingabili. Zonke izidalwa zasezulwini zingakini. Isono sokuqala esibi kunazo zonke esenze uNkulunkulu wabaleka ebuhleni ukuvumela izangoma nongcingili kuba zibuse emzini kaNkulunkulu. Nanka amazwi akhulunywa ngubaba mkhulu ngokuzihlanganisa nesangoma ungumNazaretha. Uthi-ke uShembe, batabami, umani ke nangenisa isangoma nalabo abanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sekufile, akusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Akusho mina kusho ubaba mkhulu. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma. Yes. Engafike ethi umprofeti ningenzi lutho ngeSabatha. Kodwa isangoma sifundisa ukuthi hambe uyohlaba inkomo ngeSabatha. Mhlana ngenisa isangoma emzini kaJehova uyophela umthetho kaJehova phakathi kwenu. Kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba ngaso nixoshwe uJehova. Ngokuba uJehova akahlali lapha kubusa khona isangoma. Amen. Angazi ukuthi abantu boze bezwe nini. Angazi ukuthi abantu boze. Ubaba mkhulu kubeke kahle ukuthi uma uke wangenisa uJehova isangoma emzini kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyaphuma kuleyo ndawo ngoba usumxoshile. Ngoba uNkulunkulu akahlangani nesangoma ngoba isangoma siyaphikisa lokho okufundiswa uNkulunkulu. Manje kodwa uthola lapha amaNazaretha ebuhleni ngisho abagcotshwa bebe izangoma, kuhlatshwa inkomo, kukhonzwa amadlozi, and bese sithula sithunywa uNkulunkulu ukuthi sikhulume. Kanti lo muzi wasebuhleni ngonyazi noma ngokaNkulunkulu ngokaJehova. Kusho ubabila ukuthi lo muzi lona ngowaShembe owaqala lo buNazaretha, and that is not going to change. It's not going to change, and we are not going to fear any human being because of that, because this church is the church of God. Amen. If they like, they must kill me if they like and if they can, but this is the church of God, and we are not going to allow that. Njengoba ngisho ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Uma amaKristu enza into ephambene noNkulunkulu, I tell them, and they've never fight me. But amaNazaretha akafuni ukuthi etshelwe iqiniso ngoba ecabanga ukuthi ngizobesaba. I don't care. I don't fear them, because I'm sent here by God to tell the truth. Let me die for the truth. Namanje ke ebuhleni usuwaphela umthetho kaJehova. Ekhasini lokuqala lesihlabelelo samaNazaretha inkosi ilanga yabhala kanje: lezi zihlabelelo zimiselwe ukusebenza uma kuyinkonzo engcwele nemigidi nemikhosi kaNkulunkulu. Amen. Kodwa kumaNazaretha asebuhleni akusenjalo. Uthola amakhosana esina ngamavesti emgwaqeni sengathi kusecicini. Eminye iMnazaretha siyabahlaza, isiyenziwa yaba zitayela ezinhlobonhlobo, yaqanjwa amagama yiwo amaNazaretha. Kuhlekiswa ngengubo yasezulwini,
uthole kudanswa nasemathempelini ngengubo kaJehova. Kuningi ke ukuhlambalaza uJehova osekubusa kuleli bandla. Mina ke uJehova ungithume ukuba nginitshele ngezinto eziyisilinganiso kuNkulunkulu. Bengakwemukela abafundisekayo, bancimfe bahambe obacasulayo, kodwa mina angizukwesaba ukwenza lokho engikuthunywe ezulwini kuba kwenza. Ngiyesaba. Kodwa ngesikhathi senibhujiswa, igazi lesono senu angeke libuzwe esandleni sami. Ngoba akukho enginifihlele khona. Akho umuntu engifihlele khona. NamaKristu ngibatshelile ukuthi lokhu nalokhu akuhambelani nomthetho kaNkulunkulu. Phambene. Kodwa amaKristu akakaze ngihlasele. So ayathulela leyo. But amanazareta mangeke ngabatshela iqiniso nje. Ithike le ntombazane yaseSwatini, umprofeti wahamba nayo. Kwaba sengathi basemkhathini, bafika kwenye indawo wabe sethi umprofeti, lesi isihogo sokuqala samaNazaretha okade ukuwa. Akusho mina, kusho ubaba mkhulu. Laba abantu abalaziyo iqiniso engaliletha lapha emhlabeni, kodwa ke abalemukelanga. You see, the unfortunate part of it, ukuthi uma abantu sesibatshela ukuthi lento eniyenzayo isahambelani nalento ubaba mkhulu oyelokuzo oyifundisa, balwa nathi. Kanjani? Ngoba manje na uShembe uthunywe emhlabeni ukuthi ebuyise inkolo kaJehova. Manje uma inkolo kaJehova ingasaqondile kulamabandla akhe kuzoma kanjani? Bazobona kanjani abantu abangayo amaNazaretha ukuthi ubaba mkhulu wayethunywe uNkulunkulu? Ngoba abalandeli bakhe bazokuba isibonelo. Bese bethi hayi ngoba sibaningi nje bazosesabisa. Besabise baningi. Ngeke mina ngisabise. They can rather kill me, kodwa ngeke beze bengisabise. Leli bandla obukulo lifana nabantu abembethe isikhumba semvu, kodwa ngaphakathi bayizimpisi. Akusho mina kusho ubaba mkhulu. Kuhlelele uthena umprofeti uthi umuzi wamaNazaretha lapho siyakhona ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona munye kuphela nguJehova inkosi yamandla. Kodwa namuhla umprofeti usezosazisa ukuthi kunesihogo sokuqala okuyisihogo samaNazaretha asebuhleni. And I must be specific. Ngoba ukushilo ubaba mkhulu ukuthi lamaNazaretha okade ukuwona asebuhleni. Kufanele azi amaNazaretha asebuhleni ukuthi akaye emzini wamaNazaretha lapho esiyakhona. Aya esihogweni sawo. Akusho mina kusho ubaba mkhulu. Lokhu kukhuluma kuveli kimi, kodwa kusho ubaba mkhulu. Ithike le ntombazana umprofeti ube eseyibonisa isihogo sesibili, othe isihogo sabantwana abazalwe ngo-2000. Nawe uma ubuka izinto ezenzeka manje, akumangalisi ukuthi laba abantwana banesihogo sabo. Kusobala ukuthi ibandla lasebuhleni kanye nomholi walo limele ukuhlikiza wonke umsebenzi kababa mkhulu. Lihlikiza lobu bungcwele uShembe owakuletha phakathi kwamaNazaretha. Njengoba ubaba mkhulu esezositshela le ntombazane yaseSwatini ukuthi yena akasiye uNkulunkulu, waze wayikhiphela ivideo kababa uThini. Ngayikhuluma kabanzi leyo nto, kodwa ngathola izinhlamba zilakanyana eziphuma kumaNazaretha asebuhleni. Ngaze ngahlaselwa nayizinyanga, noma ngahlaselwa inyanga ngoba angathuki zonke inyanga, ngahlaselwa inyanga yodwa. Engazi ukuthi inyanga yazini ngaleli bandla likaJehova. Ukuhlanye nje konke lokho. Ngoba angazi ukuthi le nyanga ihlangana ngaphi nekukholwa kaJehova. Ngathiwa nje uma ngabe ungasexabane izinyanga noma izangoma
bese mina ngizophawula lapho njengoba ngumfundisi ngahlala kanjani naleyo nto noma kuxabana abantu bezepolitiki bese nami bese ngena ukuthi hayi lo right lo wrong ngingekho lapho ukuhlanya nokucabanga ukuthi uhlakaniphile kuyahluka ngoba uhambe uze uthinte unakane leze ongazi ukuthi uyocima kanjani ngoba nale nyanga ngeke ibhekane noNkulunkulu lo engimkhonzayo kodwa ngeke ngithule ngibona umsebenzi kaNkulunkulu ucekelwa phansi ngithunywe ezulwini ukuthi ngibuyisa abantu emthethweni kaJehova owawuletha kithi ngencika kuMose uma senza njalo ukudumisa kwethu kokwamukeleka kuThixo inkosi kubalekile ukuthi leli vangeli lasezulwini ngiliqondise ukuze bonke abantu emhlabeni bathole iqiniso eliyilo ngokuNazaretha kufanele ukuthi liqondise leli ivangeli ngoba uma ngaliqondisi ngithula labantu basebuhleni benza leyo nto umhlaba ngeke uwazi ukuthi uNazaretha buyini umhlaba ngeke uwazi ukuthi uShembe uyini uyocabanga ukuthi uShembe ngabanye nje babantu abahamba bawuthwalela amabandla njengoba sethwalelwa wonke umhlaba namhlanje ikhilizi labo abangenisa izangoma emzini kaNkulunkulu bebiza abaholi babo ngoNkulunkulu isikhathi sokuba uJehova ababhubhise asekude kuzophela ukuhlakanipha nokholodela uJehova ngoba yonke lento abayenzayo beyisa uJehova beyisa ubaba omkhulu uma uthi uNkulunkulu uSathane usuke ekwenza isiwula ngoba ekugcineni uNkulunkulu uzoqeda ngawe uselapha emhlabeni usuku elizalo ke kunzima kakhulu ngoba uJehova uzokufaka esithandweni somlilo uzo uvuthe kuze kube nginaphakade yonke imibuso ephonsela uNkulunkulu inselelo izobhubha kabuhlungu inkosi busise izwi.